Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream, batsumtimantu, mabuyu, bambolunyu, hlase, upodla amanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream, ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son, the one and only, the firstborn of the universe. Welcome, Shendele Bobo Dlamini. It's a purple king mtanami. Oh dear Lord. Oh dear Lord. Bless King Ginger with Zim dollars. Bless King Ginger with Zim dollars. Oh dear Lord, bless me with power, bless me with wisdom, bless me with energy to make sure that I break fake relationship, I break fake marriages, I break wasani, because with your power and your energy, I can break everything. Febani ngizonibamba one by one. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream, intwana yase Kings batsumtimandu, mabuyu bambolunyu hlase, upodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Amatama namanzi. Welcome. Yazi lokhu uqalile ukungijimisa ikarate. Angisasabi umuntu. Bhaxa ngizivulelayo. Uyithemba sekuphezulu. Ngisho ezimba fe bangitshela wathi wangasabenye indoda ngiponya. Shaya kwasa. Uma isiponya ponya. Futhi sanibona mfethu. Awuthi manje ngathi ngiyakufanisa. Awukazi ube khona lapha ku Big Brother Mzansi nabo lokhu ngathi uyabona Lutho, uba igama lakho my brother? Igama Uleb. Uleb, yeah. My sister? Specific. I mean, specific. Uleb akakaza act mhlampheke kumzansi Magic or Mzansi Bioscope. Guys. Asami. Efunwa amaphoyisa. Etshontshile. No. But I would say, let me tell you, I think umungase upursue acting. Mara wena you look familiar. Me? Yeah. Mina igama lami uKing, ngidume kakhulu nginane award yok actor, ngayiwina eKenya 2020. Only South African that has won international African award. Him lo best in the world. Thanda ungathandi. Ima uthi ngicela uyichaza lento. Ngisho Mona Lisa eboxini bayaphenduka namhlanje. I mean award winner but mina ngi-actor mfethu. I started doing this acting thing ngo 2006 ngimdala. So awuzichaza siyakuthi No ngenzela ukuthi nikwazi ukungilalela siswabi profile yami le. Manje ama camera. Angithi awu langitshita kanti ngizoyimfuthu. Ngizama ukuyichaza lento ukuthi khambani. Aslate. So siswami nginominatiwe futhi. Ngicela no my brother ngicela ungilalele. So kuza ilokhuzana mfethu. Kune show ebuyayo ku Netflix. Kubuya season 2 wakhona. Okay. Ibizwa ngokuthi polygamy. Manje abo Jonas le ngicela ungilalele. Masambe. Manje badinga sister angithi uJonas ufile lapha ne story. Manje kudingeka wena mfethu kanti awuthenjani wena mfethu ungizwa kahle ngichaza ukuthi ngizama ukuthi ngingone manje thina siyemo ngizonihambisa ngihamba ngemoto usakwazi uzihambela ngizonirequestela sinemali ngicela ukunibuza a few questions mase ngiyamtetela lapho utami awubuze mfethu sifuna ukuvala awuthi mina kanti awuthenjani mfethu ngitshela ngithi ngiphanti sponsor ku TV bafuna uJonas omusha la ngizama ukuba uye yini inkinga yakho. Sister, so wena sister ungathini oyithandayo ngoJonas njalo ngomayi senguJonas hayi ngathi uyaphuthengela sasazi yadlala nampepeni yadlala hayi nampepeni ukalo kufanele kawume akalo ungathi one drama wena sister ungathi into oyithanda ngomuntu wakho ungumuntu onjani hayi awuthe grand uyandithanda uloyal honest kum yabona so uthanda la way man so na brazo ungathi into oyithanda ngomuntu wakho wamona mfethu
Yeah, ngiyabona. Uzwani? Mnati uGrand. Top. Phela naki akusomuji kuyakupa akusomuji naki itsibe gore unato uzwang kupa o shape ka 360 mara ke nnete o ritse o tshene mina uyam uthamnani Una 360. ane 360 ngizonika imali hey wena so wena my brother mfowethu njengoba nje you are dating my sister ungathi yini a different from other girls also waba date before Uyasupportana yabo. Sure. Support is very important. Silo muntu odelelayo yabo. Nice. Yena futhi uyambona kuyena umuntu onekonzi. Akathanda ukuphendulana rafu yabo. Yebo siyakubona. Akathanda ukuphendulana rafu. So yeah, that's all man. That's all. So mhlambe mawukuthi ulunguza kwi future ubonani between the two of you? Ngibona ama triplets. Uyazi ukuthi uJonas wathola ama twins. Angikho lapho. I'm sure you were the first to watch Jonas, ne? Gigi. You'll never know. Maybe I am. Jonas. When a sister face was when in a scale of hundreds mhlambe ungathi Why bakubuza uJinja talk? Shothi wena mfowethu kahle kahle ngiyena uJinja. Ngingu King Jinja. Yeah kahle kahle ngizalwa ekhosini ngishawa isikhathi nomhlaba nje njengoba ubona lo owasekhaya. Okay. Yeah njengoba nibona nje lemizi le yakhiwe Asazi khanothi. uyasitshela Uyasiphasiva ngaye. In a scale of 100 ungathi indona oyithanda ngobhuto ongenamhlaba. Uthina ngenamhlaba unawo. No mhlaba Uhleshulelo bani emhlaba? Uhleshulelo bani emhlabeni wami? Kokho bakopha. Ayokokho bakhe bawucele kubani? Hayibo. baqele ku Mhlaba wami. okay shaya le question okugcina Okay, so it's in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? uyangithemba wayo Ngikhuluma naye. 100 san total yonke. 100. Wena uthemba kangakanani? Kakhulu of 100 nami. Xa ungafumanisekisa ukuba okay ukhona yini umuntu ohleka naye ngaphandle kaBhuti? Akekho. Uthanda naye kuphela. Xa ungafumanisekisa ukuba uBhuti uyakujola ungenza ntoni? Ngamlahla ngokalo. I like that. So sister ndifisa ukwazi ikhona into ofisa ukuyixolisela kuBhuti mhlambe ke yenzeka yena engekho aware or mhlambe njani and ufisa ukuba uthi asikisi man. Ayikho ngihleli naye. Unless ngisemsebenzini. Yamthanda ne? Ngiyamthanda. Ya ngicela umuphi akumngana manje thanda. Thanda lebu. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister uzwa ngiyamthemba mthemba kangakanani mhlawumbe in a scale of 100 yeah plus or minus 8 yeah okay 80% wena usithemba kangakanani mina mfethu ngiyasithela kangakanani in a scale of 100 1000 okay nice one ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle ka my sister sengiyanidedela manje hayi uye kuphela uyena kuphela ikonto efisa ukuyixolisela awakwayenza before engazi not to think of him na ungenza ntoni xa ungafumani if you could find out that gore umuntu wakho wajolela yena ya ujola nomunye umuntu ujola nomuntu ongakushaya wena ngishaya uzoshaya ubani cha sengiyasho nje indoda ongekwazi ngisho ukuyibuza imbulo engavela usathi uthi bhuti wena ma aena mfethu awukwazi ukubuza umbuzo ngombuzo ngithi mina ungenza kanjani wena uthola ukuthi my sister ukujola nomjito umuthi uthi uyambheka usabe ngisho ukumbuza ukuthi uyathandana nentombi yami hayi soyibona leyo nto mayifika we'll see yamncane ne factor yakho umjotha mthanda bese ngiyanidedela yeah you deserve it my brother uyasenzi support ngiyacela hayi bebartsama oh emapili happy for litsamaye happy because ngiyakubona you know mina my brother I have this feeling that I have yokuthi wena mfethu ngifila ngathi wena mfethu ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister why no the way you've been grumpy and the way you've been treating me in front of your woman I thought you were going to treat me with respect but I feel like you are a bit aggressive and you are a bit scared because I might reveal amaqiniso ngawe seswami ngizocela ukuthi ungibekezelele there is something that I feel mina ngu King Jinja so I have all the powers to even feel kanibona ukuba umuntu ngathi kunento ayenzayo
Kunento Asishayile yes sishayile vele sister ngicela ukukhuluma nawe kunento esiyenzayo ethiwa i-loyalty test i-loyalty test ithwe by switching phones for 60 seconds wena upha umuntu wakho ifoni yakho for 60 seconds ukuba a-check on WhatsApp Facebook Instagram xa kuba uyasebenzisa ezo zinto ukuba wena ufletha nobani xa ungaflethi namuntu ufletha naye shuthe uloyal kuye yeah awuthi wena unangxaki naleyo nto cause wena ufihli kwanto please ngicela ungiphi ifoni yakho siswami simbonise my brother ukuthi akehlisa umoya naye mtshela ikhiphi ifoni yakhe mtshela Copy phone. ngicela ume ngala lapha. All right guys, we're on WhatsApp right now about Subject Shandi. So qala ngefoni yakho siswami ngoba wena ngifila ngathi umoya wami uyavuma. Awunankinga? Ngivulela. Hey. Yeah, no. Nice one. How my sister. Nani kuphi la epishini? Le ratadilo bathong. Ay. Bamba. Talo. Hey. Ay, wabatsiba bathu ba. Bamba lapha. Ya WhatsApp, bheka WhatsApp. Unokungibona ne? Usuyangibona. Nice one. Hawu nihlukanisa abantu. Mina. Yo. Musu kutatazela phela awuthaka irikishebe phela unokhubula phone ke sa tsibi na because we feel again na WhatsApp tsena ma WhatsApp wena untsiba why uthathazela ge. Okay guys, we're on WhatsApp right now about tap the trenders akere type mo a go taka lebitso la gago mo umplelle a go taka lebitso la dintja tse dingwe umplelle because dintja tseo di tabe di ja motho wa hao. Okay. We understand. All right guys, we're on WhatsApp right now about tap the trenders tap la put I love you siswami Mara kuso ke tswara type uthi I love you. And if such a deep boundary sokuba ifoni yomuntu asivumi. So now, okay, it's fine. Ma boundaries on lawo. Singabambelani savela mina. Savela wena ne? Delete lapho ngithaphela uthi I miss you. Faka nje into easy I miss you. Nje bangakukhumbula ihlobo, bangakukhumbula bomntase nje. Wena unokukhumbula bobani? family yami naye. Ngana umina usister wakhe. Mntwana kubo. Delete uthi yami. Type uthi sex. Sishubise manje. So sometimes I tell sex kuwe athi phela ikijimbo. Yini. La kuvela mina. Abanye kathi nobani? Everyone is specific. Kodwa Why khulu icele sex lapha? ayicela siya. Ithini indaba lapha? Izenthumelana nama nudes. Bote Enhle kinda ere di. ke bona mfowethu ehlisa umuntu ngibambela la. Ngicela ubambela lapha. Mfethu manje. Phela safuna ukubona. Masibusiso. Kodwa nje. No uthi ekwethe ngudropa mara. Lo usibusisa isende lemnyama kanje. Hey ima. Sabuka isende la le ndoda le. Hayi bona Hawu limnyama. Awu na usungaze ukhalelele lisende le isenjana leli. Ya yini wena wasucomplainela isende nawe? Hawu. Ubani sibusiso wena? Kodwa nje. Ase uthi ekwethe ngudropa ra. Alonsuka nje sebusuku. Ngidropa ngani nge-Uber? Enhle kusiphe untwala mpiki. Yila bakhitha ama-Uber ayajwayela kanti. Lebo ngicela sihambe torho singamameli ukinjini. Why ungamele ngilalelo? Ngokola. Awuthami ulokumbona edropa we-Uber lo. Injani i-Uber yakhona? Akusiyuba ukutshela ukuthi vele lo mjita asipana nawo nokumdrop. Uye lo sibusiso. No kodwa Awuthi ngibona awuthi ngibhekele le. Sijonga torho sakho. Amanyana. Ya, ngicela uqhubeke lapho utype uthi mani sibone ukuthi uBramabora akamuphi umuntu wakhe imali sometimes wena mawuhluleka. Nze libile lisendelana lichelete alihlalo. Sicheka torho please singamameli. Amaruntwela mpho. Imali emanye wena yini wena? Lethala le phone wena. Mpekuthuba phone. Siyahlanya ngizokuthuba wena. Okay, wo. Yini? Let's phone. Okay. Ntetele down. Down. Hawu. Makwena untela. Hawu. Iremile baba, iremile. Awungijwayela kahle le mntwana. Iremile. Nizova kuyafana nizova. Sova naye. Hayi nawe. Ngizodila naye. Kuphi? No. Uzodila naye kuphi? Kuphi? Right bafika ngifuna ukuvaya. Ya. Futhi bamba la iphone yakho. So ngizoqhubeka ujole nale nje kombona ukuthi udliwa usubu. Hayi angazi. And uyamudla phinda mkhokhele. Uyakwazi lokho angithi. Isikalokule. Sikise ntoni? Eish. Beka kupha malini? Ndidingayo. Uyazwa wena uyamupha mali Besihla kugachelete mfethu. Yanika lebo. Manje Obvious. kingenze
Excuse baby. Sorry. Enhle kusukile waroba la uthi. Yeah, and nayisebenzisa i-condom ke at least. I-condom hayi mqamba manga wena. Wayifundala nami sanga ndelala naye. Engakupha kanjani imali engalali nawe? Kaloko Ubani lesidenge? Omhlawumbe usafuna ulala nami, I don't know. Cha uyisidenge uyakubhadala kubhadala kuthi uyisidenge. Sibuda Isa kwena mfethu kuyona nthono uyibatla. no Kwena ntwala. enhle kwena kari wa ubatlani na wena braka kanti king wena. Mfethu wa uhlaba usibusiso la mfethu. So wena waye kari ubatlani na wena? Uhlaba usibusiso la mfethu. Hawu. No, kuze indoda yakho uzoyilayisha ngesibhakela mina ngoba ngathi ifuna mimi. Uleba ingomuntu olwayo. Pho wayelwa nami. Kwatile. Hawu. Usaqhubeka wena mfethu ujole nalo njengoba edliwa usibusiso. Ngojola into emedliwayo. No, I would. Good. Ngingishopha futhi. Vula le phone yakho. Hayi vule dog. Nawe yakho sibona ngathi awusamthandani. Hayi ivulele lapha esan. Angina next mina. Okay, cool. Letha ke phone. Wena ungenwe yini kanti usufebela lo mtshito umbone kumtshito olunge kanje. Umjwayela kabi ngempela. Awuntwala mp3. No WhatsApp no. Mase ngithi thapha uzothapha makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanye lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezobe idliwa uyindoda yakho. Alright guys, on WhatsApp or no pop thapha lapho uthi sex. Sicela ngesex nje sivule ngomlilo. Hey kahle ukuhlehla ngithi wena ubhalile umuntu sex. Manje usondelelana. Sister wakhe lo mangele naye baba endithi sex. Wena nosizwakho ndizana sex. Asiswa mdala. Sisi wakhe mama. Omdala. Dala. Kuthiwa mdala. Singaphaphi. Okay. Delete lapho. Thapha uthi money. Man. Uyabuza ufuna malini? Ubalo obuyizayo. Tabs wakhe. Akuna next ongayifuna yami. Delete lapho. Thani come outside. Oh yena une close relationship no sister wakho mdala kakhulu. Oh yena sister wakho mthatha care. Oh. Ish. Umtsophumile uphi? Wena nosizakho ne communicator ne? Yeah, no kakhulu. Phuma lapho. Type uthi I love you. Ubhekisise nawe mfethu ungalokhu. Akuna next. Okay, uyawusebenzisa uFacebook? Yeah, konke. Makacheka akuna next ngifuna ifoni yami enhle lo mntwana ungijwayela kabi. Zama ku Facebook ke. Okay, imali qala ufake emoji ePrinjol. Ensenches. Faka. Awuthama ungakwadi. Ushop yabo into yakhe status yakhe. Akachito le umrebe. Yeah, ku Facebook msilokhulumela lo wena. Ha. Au Facebook lena la ku inbox. Type la uthi I love you. Faka ne athi red my results ungitshela. Wena awuthama uyawuthe grand umthetho wakho. Khona valibona bathuba ne. Usingetha 6 years akakafela. Kinala 6 years kuphela. Kumele abantu bazi nje nami lesemall kufana bengihamba nawe kanti I know bakuzenzeka into so. Delete. Ngoba kuvele lotho. Yeah la ku Instagram la izansi. Inbox. Yikune futhi wena man. Ngokushaya hayi into thapha lapho uthi I love you. Sheshis. Awuthi ngibuze yini konto ufuna siyiqoqa mina nawe? Phela ngikunena uthi ama ukuthi ushiselwa igazi ngakunika mina ithuba. Kokoze nje. Ngikubonye ufebelwa. Ne? Wena uthembele igora zakho lezi ne. Thembela abantu bakho. Awunike lo mtshito. Seswami. Indoda yakhe sakufuna. Awusiyokhuluma lapha nawe uthi Yeah, mina ithi ngikhulume nawe. mina ngifuna ukukhuluma nawe. Angithi kade ungithusela wena. Okay, sorry mfethu. Ngicela ukukhuluma nawe. Awumetha kulebo akazometha. Cha awuthi angeke uyithinta ngithi ngani. Okay, asahambe ke. Yakafuna ukuhamba nawe ngithi awusamfuni. Uyafeba lona uhamba kanjani umuntu ofebayo? Asahambe sipe. Unendoda usibusiso. Usala naye Awuzometha. Awuthinta lo baba. Ngishilo ngendlela uthi angifuna yazi. Sala naye. Asambe sikuphelezele dog ngifuna ukuxoxa nawe wena. Wena uzoba igalishi ne. Usuke endleleni yami ne. Thembele igora zakho. Asahambe sipe. Sister ufuna ukuhamba nayo indoda yakho noma cha? Engathi uzonibetha ndemoyika. So wenza njani uzomyeka? So uyangiyonyika manje Uyasaba ngoba uyakufebela and yena ujola nosibusiso and usaba wena ukuthi uzomshayela ukuthi yena ujola nosibusiso. Angithi wena uyajola. Unamadoda awu2. mfethu. Yebo bhuti. Neramoling ne. Yeah. But akukho safe. Nabantu mfethu bathe nganidedeli nambe no2 senixabene. Ngicela uvaye dog. Kove ke. Ya ngiyamkova vaya. Mina sister ngingikwazi ukuthi ukuhamba nawe ngoba uyafeba. But wena dog vaya. Kade ungithusele. Dog Usala libona. Yeah, sala libona. Yabo uzoza sothetha le.
Asikisi lebu ne? Sister thina siyabantu abangamike nabantu abafebayo. Yeah. Sijwayele nje ukuyimela clean cause thina hayi. Bye bye. Sister, kwalo sibusiso wakho lo. Siyamazi. Lo mpotsho wakho lo. Usungaze uchithela out yakho ngalo mpotsho lo. Lo mbhobho. Lo gwayo chip imboza. Usikilidi. Phela sithandazela ibafana bafane ikwazi ukuwina. Welcome. Hey. Mhlawumbe makuthandaza wena izowina. Sandla enhlizweni baba. Baba wami. Mike. Inkosi sikeleli Afrika mawubaqabanise abafebayo izwa imithandazo yethu Nkosi King Jinja Tina Lusa ha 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 pete he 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 yele he he ha ha hu hi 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 ha ha ho ha hi ho Africa. Amen. Take us to Bafana Bafana. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake